Malita sekamadoda nuwola yathanda yini swaye Malita sekamadoda. Umsakazo Ukhozi FM ubanjwe isifo esiyingozi. Umsakazi wokhozi FM uZanele Mbokazi sekutholakala ukuthi-ke unomdlavuza ephashini. Lokhu kudalwe ngumyeni wakhe uBishop Nkambule ekhuluma bukhoma emsakazweni. Ngemuva-ke ukuba uZanele ehlabeke eze emsakazweni wagcina sephelelwe-ke umoya. Uchaza ukuthi bamthandazele-ke wangcono. Emva kwalokho-ke base bamphuthumise esibhedlela bamhlola-ke odokotela etheatre okuyilapho bathole khona lokhu sebethembe ukuthi uNkulunkulu uzobalamulela kulesi simo. Bathi-ke mabazise bazisho lokhu nebengezwa ngabanye sebesho kungeyikho ukuchaza lapha uBishop Nkambule uthe umndeni-ke uthukile, abantwana bathuka kakhulu ngenxa-ke yalo mbiko, kodwa-ke babeka ithemba kumdali okumvela inqanga, umdali wezinsuku. Ngalezo-ke izona ezihamba phambili la khona umsakazo Ukhozi FM. Uzokhumbuleka ukuthi-ke ekwanezidaba ukuthi umsakazo Ukhozi FM ungenise esibhedlela kubi kakhulu laphana-ke. Sekuchaziwe ukuthi-ke kutholakala ukuthi unomdlavuza laphana-ke ephashini-ke, nesinethemba ukuthi-ke odokotela bazoyidlala indima yabo bezophila usisi okanye umama Zanele Mbokazi laphana. Simbeke-ke emkhulukeni abuye emsakazweni laphana sizosenzela kadume ngakho. Ngazi ukuthi sengiphuma kanjena, bheka izona ezihamba phambili. Ungakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare, okukhona okukhulu kunakho konke. Niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi, nithanda khona.